Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Hlezi Gomora ubukopopayi. Sehotela kumnandi. Awazi nanyaka, eh? Gogo. Awuboni awuboni inkinga nje wena. Ngalento oyenzayo Gomora ukuthi uhlale nje unethezeke kanje. Awu gogo. Angiyiboni inkinga gogo. Izwe liyasha Gomora. Liyahamba izwe uhlezi la. Usho ngani gogo ngokuvota? Cha ngikhuluma ngendaba zo ngikhuluma ngendaba elontunja yelontunja. Ingane lehlala lapha kwaMasibizi. Oh, Yabo le ngane le nje ihlala iphila kamnandi kuthiwa bayenzela yonke into. Umbongweni uthengela noma yini lapha idla imuncumuncu. Uwena ongabe ulapha na Gomora. Leya ngane ithatha indawo yakho. Awuphaphame Gomora ube indoda ubone ukuthi wenzani nawe. Fanele kube khona into ezokwenzeka. Hayi mina gogo ngithi asimgudluzi. Simgudluza kanjani manje? Hawu gogo. Simsuse endleleni gogo. Ngiyabona njalo ngivela ugagamele. Angikhulume indaba zokususa abantu uyazelapha yona lonto le. Into engabe sayenza Gomora le ngane ukuthi siyithuse nje. Igudluke endleleni ingene wena hayi indaba zokususa abantu. Uyagula wena. Hayi gogo. Ngizomvimba namhlanje ntambama ekhuphuka nje. Ngimvavabele nje ngenduku nje. Umvavabele kwana ujabona manje uzoziqhatha ke phela manje izosiza ngani lonto. Ngoba phela mayifika le ndaba lapha basazokuthathani wena. Ngoba inhloso ukuthi simsuse endleleni ukuthi kungene wena. Usazongena kanjani sekwazi ukuthi wena umshayile. Into engapha uyayenza yona Gomora. Ngabe ngizwa mhlawumbe mawuthi wena uzocasha lapha nezihlahleni yabona ucasha esikhotheni. Menyuka nje njalo ntambama masehwalele. Mayithi yanyuka umsasasele ngezinja. Futhi yabona siyitholile kule game Gomora. Inja ngempela ke lokho lokho kumnyama ikuphi lokho kumnyama? Usport. Hayi inja ngempela leya. Akade ngambona gogo ukuthi usport yamhalela. Vele ke vele futhi yabo lapha sithole inja ngempela akufani nalokhu bahlangene lokho hayi bathangelwa izithithithi nje izithithithi. Into ayinqena nje ukukhonkotha. Hayibo. Awu gogo nenza kahle ubahlangene namuhla. Ngoba hayi wawungekho umsebenzi wakhe. Ingenaphi lento esikhulumayo lana? Uslim. Funa ngithathe. Gogo. Ngoba into abe sayikhuluma la Gomora ukuthi lengane malishona nje ilanga uyacasha lapha ehlokozini uyisasazela ngendlela finish. Emva kwalokho ungaveli futhi wena. Emva kwalokho hayi ke ngeke iziphinde ibuye. Futhi ungapheli imoya nangakusasa futhi mayithe yanyu sasazela ezi. Sasazela ezi. Emva kwalokho songena phakathi. Yabo? Hayi qinisile gogo. Akube njalo. Izinja. Udinga izinja impela. Spoti. Namanje nje nje umqhaqho uspoti. Nayi ingcebo laphana. Nayi ingcebo laphana. Yabona le vesti lakho selize lakhathala lashuya la ngemuva. So ilahla zonke lezi zinto uzothola impahla ezintsha laphana. Kwambongeni yabona? Uyayibona icabangisise kahle lento. Uthi ngingale ngoba vele ngifuna fana ngisafuna ukumphakela ngoba athi lo nto nje lokho egcine emini yasekuseni ukudla. Emva lokho uzomdedela ke uyezwana. Yebo gogo. Ya, simthole. We Macele, Eh uyaphila mnganami? ngiyaphila ayibo. Ngiyaphila mfowethu. Hayi. Ngizokuhlasela ilanga selishona la. Eh Yey. Hayi, indaba yami ngangithi yalungiseka ilungiseki. indaba yani manje? Yale yamntwana wakamakhuzwayo. Eh Uyakhumbula ngithi phela umntwana sengimtholile. eh Hayi ke ingane yakwethu ke ingane ingenzela izimanga sekunobusuku obubili nje ngafiki. Mhm. Mase ngithi ngiyamfonela kumama umncane wakhe ngiyabuza ukuthi ithini into. Wathi hayi ake ngehle. Azongicacisela. Ngehle ke ngishone khona ke ngiyobuza ukuthi kanti naku sekuze kuphela usuku obubili ingane ingafiki ngilungisa ingane iyangena lutho lutho. Uthi hayi umntwana uthi ujika lapha nje ngakagomora. Eh Uthi ezemudla izinja uthi khona la ekubuye khona angazi noma ubengenodakeni noma ubengenephi ngesifuba uthi ubhakazeke ngesifuba uthi wabona umntwana ekhipha amehlo ahlaza wathi nje Mhm. usuyabonga ukuya phezulu boka mbongeni ngeke asakwazi. Ey cha Nkosi yami bakithi ingane yabantu. Ey Hayi ngiyahluleka ke manje na phela nami ngeke ngile ngehle ngenye ukuthi njalo ebusuku ufuna ngohlangabezana nalo mfana ngimdlulise ezinjeni. Ngiyakuzwa mina, ngiyakuzwa. Uzongisiza kodwa Kanjani? phela wasowuvumile ekuqaleni ukuthi ngizothatha uGomora. Oh, usufuna ukubuyela kumina? Hayi vele mina sisi yabo ngiyakholwa mina. IBhayibheli liyasho lithi ungalontunji. Unga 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 Ungathini? Ungahlaseli umakhelwane wakho ngembongolo yakhe, yabona? So usekhula ngento enjalo kuthiwa. Ngathi wena mngani wami ziyeke izinto ezisebhayibhelini. Ziyeke phuma nje Cha, kuzona. lelo vese likhuluma ngentethelelo Masibisi, yabona? Oh. Ukuthi umuntu ungalokhu umhlasele ngelutho ngesici sakhe, yabona? Ingakho kuthi ungahlaseli umakhelwane Ingakho ngenkabi yakhe ngithi nembongolo. yeke lento, manje ukhuluma ngezici nokuhlasela abantu ngezici. Yeke lento vele ukhuluma into eqondile uyeke into enebhayibheli. Mina Masibisi ngiyakuthethelela, ngiyakuthethelela ngoba vele lapha ebhede sathi shumayela intethelelo nje, shumayela intethelelo. Futhi nawe nje kube yisimo nje besikhombisa ukuthi cha, izimo ezikanje ziyenzeka empilweni. Futhi uyabona nje njengoba usubuyile nawe uza ngomoya omuhle kuyakhombisa abazalwane. Siyayilungisa lento, impilo iyaqhubeka. Ikhona ingane makhelwane? Ikhona nje ingane uGomora lokho abakhona nje. Futhi njengoba ngangikutshela nje naqala uGomora nje vele wakho kahle kahle. Mina ngaba ugogo wakhe nje angazi uNkulunkulu kwafanele mphe wena. Hayi njalo yena makhelwane wami kusho ukuthi ke ngiyamcela bandla umntwana aze akwazi ukungilalisa ke Nkosi yami. Ngimbize njengamanje ngoba enye into ekhona impahla zakhe bengivele kade ngimwashele mina. Sekuyigoqa nje, ngiyigoqe nje bese ngimnikeza ngoba Kusho wawuyimake mngani wami kusho ukuthi izomina siyilungise-ke lezi mpahla. Angifune zona izimpahla ngifuna emthwalo. Okambe wathi uzomthengela njengalo walo. Ngifuna yena nje isigaqa sakhe hayi nemthwalo. Ah, Ngoba phela Masibisi. akubona ukuthi uzohlala. Angeze ngihlalise ngeke ngihlaliswe ingane la ngenhla kwesindlu ibihlala ngiyayikho into enjalo. Nje vele mangivela ngithi uyazi vele mangifuna ukumthuma ngiyamemeza ngimthume. Asikho isidingo sokuthi uzohlala kwami. Uyangidida mina manje Masibisi. Angithi lo waqala nasenimtholile. Wathi wena umbongile uzomthengela izinto, amthengele izinto wabala wabala wabala. Uthi angalethi impahla zakhe ngoba naye uGomora ngizomthengela usho njalo? Cha, uGomora uzongilalisa makhelwane. Hayi ukuthi uzohlala kwami. Ngathi asazwana. Sizwana. Azizwani inhlobo ngoba Sizwana phela mina kakhulu nje, yabona. angithi sisi la into ebalekile ukuthi wena lengane izizwe naye ngathi usugogo wakhe, yabona? Iyazi vele ukuthi ngugogo wakhe izozizizwe. Kodwa Ugogo mawe uyazi ukuthi ngugogo wakhe. Kodwa masibisike phela ingane mayi mhlawumbe ingcolo yazi ingane ihlezi ingcolo izoshintsha ngani? Ingcoliswa yini ebusuku? Awu, angithi phela uzolotuja mhlawumbe uzofika ngakabi emnyama mhlawumbe bese yadlala adlale bese yangcola. Awuthi ngifake noma ikhiphi Ingakho ke embili. ngithi uzodlala la aqede adle aqede ageze axubha thini eze sezolala makathi ayini ongayizwa Hawu, ngeke sadla ngisho nanokudla. Angathi uzobe sedlelela nineziso ingaki? Hayibo makhelwane. Hayi, usuhlala ngamweni. Hayi, Phela uGomora lo sikhuluma, aze sisuka Gomora. Ayikho phela inkinga uzofika adle lokho okuncane azofika akudle phezulu. Kodwa Nje engikushoyo nasekuseni futhi avuka lo ntungu. Ekuseni uyavuka uzogeza uye esikoleni angithi uyafunda. Kodwa aqale edle phela. Sibangani kahle la sibanga ukudla. Makhelwane. Isisu sikaGomora singakanani? Singangetho Singangetho- yenyoni yebo. Okay makhelwane. Kodwa ke lezi impahla hayi ngizidinga izimpahla. Ufake nje na ukhombisa ugogo wengane, ufake nokusasikhaftinyana uyodlula la. Hayi sisi, hayi. Sithe ingane izolala manje sasesenza izikhaftini sifika kanjani ezikaftinini? Mase sathi lengane sisebenzisa sobabili. Wasona ngathi ngisebenzisa ngedwa. Ngokuzolala sefuna ngivuke ngenze ikhaftini. Akwanele ukuthi kungcono ukuthi uzofika adleke mase ngidlake bese siya bese afike segezile. Afike segezile matha azodla ke kulungileke abese siyalala ke avuke ekseni adle futhi. Cha, na uzovuka uzoge. Ekseni. Game 2 uyabona ngoba enye into ingane ziyakuthanda ukudla. Ingane mayiphakela izozizwe ngathi uyabona nimunye. Izokujwayela. Fanele yazi nesandla sakho makhelwane. Iyasazi uhlele edla nje uzobe qala nganti ukudla. Njengamanje nyusa amagiya khipha ubhozo uyiphekele kahle ingane. Hayi ave ngizoze ngikhiphe ubhozo wawo ukhipha wena. Uyawazi ubhozo la ekhaya? Nca, Uzoqala kami. Masisi uyayifuna le ngane noma uyifuni? Wena uyafuna nale ngane noma ufuni? Nje usungibekela imibandela eminingi kangaka. Khipha ukudla phela. Ukudla akukhona ukudla la cause uzongikhipha ukudla. Kodwa mase usazi uqhwage nokudla kwendoda ukudla okugcwele ugcwele amakhabethe ukudla Angishongo lapho. ukuthi ngeke adle into engayifuni ukuthi wena ube sethi akayohlala kwami engathi uhambele ukudla cha. Kodwa uzodla Ungayenzi ngithi. kanjalo ingane. Kodwa uzodla ngithi. Uyayibona into engishoyo? Cha Busy uzodla. nokudla nje. Cha uzodla yini? Uzodla mangathi amakuphekiwe. Kuningi. Uma kuphekiwe. Kuyenzeka ngingapheki ngihlala ngedwa mina ngiyazilawula. Ngimlethe nini? Namanje angeze ebusuku azolala phela. Hayi akunankinga ke masibizi uzoza ngizoza. Imithwalo kodwa ingezi. Imithwalo into esoyibanga, imithwalo ngiyicela. Ngicela ingane ezolala, hayi imithwalo. Unamandla ukwazi ukuncenga kuyakuhlula ntombi. Hawu, Uyasho ukuthi wazalwa lenkanini. Kungathi sefanele ngincinge manje angithi ekuqaleni wena okade ungiphusha ngane unginamathisela ngayo. Sefuna ngiyincinge manje? Angithi wena uthi ayizi. Wathi wena uyanginika ingane. Wayesufuna ngiyincinge manje? Usungigcona. Ungangigcona. Inkinga ke sisi. Hayi wawukhona nangakini kuyasho ukuthi wazalwa lenkanini kuyakuhlula ukukhothamela abanye abafazi. Uyangazi nje. Wazi mina nje. Ungazi kahle. Awusaleke inyukeke ingane. WeGomora. Gogo. Awuse ngapha ngathi khona ukuhlangana nayo lana. Awu yini manje gogo ehlanganayo? Siphakathi. Phakathi inside gogo. Nje ke njengoba ngichazela nje uMasibisi kade ekhona lo mzulu uMasibisi kade la. Ehhe. Isebenza into yethu. Simthole lapha kakhulu. Awu, awu, awu. Simthola ncane kakhulu. Phakathi. Uyohlala khona manje. Uyohlala uyohlala ebukhazikhazini manje. Uyohlala ebukhazikhazini. Ya, yabona nje futhi njengamanje into engiyifunayo ukuthi ubhakha wakho lo wesikole uhambe nawo. Uhambe nawo ungenalutho Gomora. Kodwa kusasa ekuseni uhlohle. Uhlohle futhi ungamvusi uMasibisi masuhlohle yezwa. Umyeke nje ungamphazamisi imelele ugogo. Uhlohle efrijini lapha uthathe imphako wakho wesikole. Ngizowenza ngazo lezi zinto ozobe uyithathe lapha. Uyabona? Nazo-ke gogo. Nazo ke. Nazo. Siyabangena manje. Icebo lethu lisebenzile. Yebo, yebo. Ngithi asikhale mina wena uthini? Hayi akhale gogo. Akhale kulethi. Washo ungizwe. Kulethi ngane yami kulethi. Athi akhale. Yebo. Ziyakhala-ke manje. Ziyakhala imande ikhala ke manje. Ziyakhala. Zikhala kwangempela gogo. Yebo, awulanda Ziyakhala. ulonto ubhaka wakho ngoba manje uma sibise ngeke ezwe ukuthi ushawe yini. Uzozwa ngathi gqi, yabona? Uzobona lokunyamalala, kunyamalala. Uvula amehlo futhi lapha. Gomora ibala, ibala. Ubheke nezinye izinto, yabona? Ushutheke esikhwameni. Ushutheke esikhwameni. Uyophapha bakudala. Awulanda ubhaka, landa ubhaka zivele siqale njengamanje. Ehe. Kambe yini senangayithatha lapha? Phange ngisho nanasekamereni uGomora. Sizomqhutha. Sizomqhusa ngasho kodwa ngathi ngiyomthola. Ngimbambe la emncane ngakhona. Hayi. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.